Issue awe excess will bafethu kama namlungana sithotshuba amatshana umondisi into mzofuna phansi phezulu ngoba zithi ngeke ngaphandle buya kamnandi we back with another video mfethu and today is react to uLuna nomalume wakhe igama episode is he forgot how to speak isiZulu mfethu uLuna sekhuluma isingisi mangicabanga we thought ukusho isikhathi asingene kuyona before singene kuyona please uyashaya like lapho uyasubscribe utshela abantu ukuthi ucabangani uyashare wenza zonke lezi zinto ushaye nebell lapho notification bell khona uzothi njalo masipostile uhlezi uthola notification bese uyabona ukuthi kusekenzakalani asingene kuyona without ukusho isikhathi mfethu he forgot how to speak isiZulu umfana omncane kusizofanele akhathe manje ayingeke lo awukahle umsila ngibuku-TV la indaba noma yini ukuthi ngikhuluma nabangani babona ongenabo Monas okay mthombo wesikhulumi yes boyiba njani phone alo indaba ungenabangani umdala ungaze uchome ngokuthi unomngane kube uyintombazane endala futhi nawe yonto ngithomela ngayo le awusho okusalayo nginayo umngane wena unayo wena mawungitshele ubana zokhulumela abangani emshadweni wakho hayibo esadanga ish masalelo ngingabala imali kuze ushade wena ngathi thola nje manje bawukhulumela abangani bakho hey wena ufuse akudala ngalazo usudala noku dala ngokufa uzonya asizakali bhule lo vuka uyolala embedeni malume angilele ngiyacabanga ucabanga kanjani uvala amehlo lo ucabanga kanjani uvala amehlo ulele malume phela abantu abahlakaniphile bacabanga kanje yes ongqasta ngiyameditate ish okay meditata-ke umuntu ohlakaniphile sothini thina phela idomi ezomahlalela oh snap can I sleep here good morning malume good morning good morning Coco morning lo how are you ngeke bo kahle wena kusemahaka ngivuka nje sekuyisingisi hayibo hawayo bantwana lapho basancane wena ngivuke yo ethi Hola, look. Hey, how are you? Okay. So, look, I woke up like this. I can't speak Zulu. No, you understand to sound the cool Zulu. Kodwa Zulu? Zulu? I come on, you must say too much. I don't know what to do. What should I do? Doesn't look shaken like you. Slide tudo. Hola, look. Hey, Malis, how are you? Oh, look. Not so cool, I like the munch. Manje sabe unaleyo nje. Akakhulumi kakhulu. Yes. Ungabela kakani. Sawona malume. ya Sokwenza litiye phela manje. okay sekumalume ukhuluma isingisi ngathi ngashaya kanjani cala ngakhuluma isingisi
Ngiyabonga mshana. Hayi. Khululeka mshana. Ngiyazi ukuthi usukudlala. Malume ngihlala ngiwenza njalo kodwa ngixolele. Why? Uyazi ngobani? Ingoba ngiyazi ukuthi uma lokuze umbhale ngegama lami. Mhla uma eshona lo mzi kuyoba wona. Lapho uyobe ususezandleni zami. Ngiyokwenza noma yini. Shit. Yes, sis. Ya dalam dalam ya dalam ya malu beda lagi. Malu. Kamu gitu ya. Yang mana? Boom, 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 boom. Yo, please, bitch, share like, share, subscribe, like, le reaction inswempuka ngwangijwayeli mina lapha. Ngiyabonga ukuthi ungibukele. If ungagcwali, zishaya kwena mfethu.